Ingonyama yamaZulu isilo uMisuzulu kaZwelithini akacaci ukuthi uthini ngabokufika abakuleli ngokungemvume. Ukhuluma lokhu, akhulume lokhu. Kanti amaPakistan anxenxa abantu baseNingizimu Afrika ukuthi abahambe bayobhalisela ukuvotela iNC. AmaPakistan. Ayibandla. Kufika ngisho abelungu baphesheya eworkshop etendeni likaMandla wodumo lenqwaba yenyama ka100 rand. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Ingonyama yamaZulu isilo uMisuzulu kaZwelithini akacaci ukuthi uthini ngabokufika abakuleli ngokungemvume. Ingonyama ikhuluma lokhu iphinde ikhulume lokhu ayinqeni ukukhuluma izinto ezimbili ezahlukene enkulumeni eyodwa mase siyadideka. Lokhu kwenzeke ngesikhathi isilo sihlangene nabantu akade bezozivocavoca sesithula inkulumo isilo sithi uyazi mhlambe ongangezwe akabe straightforward asitshela ukuthi senze njani because vele intention yethu akukona ukulwa nabantu akukona ukulimaza abantu thina silwa nezigebengu eziviolate imithetho yezwe lethu zangena ngokungemthetho thina sithi labo bantu abahambi ungabe uyisiphukuphuku umuntu ozovela asuka athatha induku ahambe yoshaya abantu athi abaphindele emazweni abo sizobatshela we are not a violent nation thina siyabatshela ukuthi abahambe baye emazweni abo ngoba bangene wrong unless ke uma uzofika ujomba ucinge ekhaya ungangena esangweni ujomba ufohle uma usosunga phakathi uphinde ufuna ukungilwisa noma ufuna ukulwisa izingane zami uyolunywa ngisho na inkukhu ke lapho ke uyolunywa ngisho na yinje engalumi we understand so thina sizobatshela baze bahambe akekho umuntu ozolwa nomunye akekho ozoshaya omunye manje silo masithi uma siye eZimbabwe ufika eZimbabwe uthi umZulu uzoshawa uma ufika eMozambique uthi umZulu uzoshawa ngizobe ngiyaphi lokhuzene eZimbabwe ngingenawo amaphepha okuba khona ngizobe ngiyaphi eMozambique ngingenawo amaphepha asisangani phela thina le ekhanda ngeke sivele sisuke nje siye kwamanye amazwe singenawo amaphepha okuba khona because siyayihlonipha imithetho yamanye amazwe asivele sidunyelwe nje sithwala amakhanda amakhulu siye kwamanye amazwe singaziwa nokuthi sikhona kulawo mazwe wonke amazwe anemithetho yakhona ekufanele ilandelwe nekufanele ihlonishwe alikho nelilodwa izwe emhlabeni elivumela ama-illegal foreigners ukuthi angene achancase bese uhulumeni esisasazela ngamaphoyisa awavikele awathatha awakhela amashe bangene ngokungemvumo therefore kufanele bahambe so uyabona umdlokombani ukube kusekhona umdlokombani ngabe uselikhulumile nje igama elilodwa hayi lokuthi akuliwe kodwa ikhona into angabe seyishilo eyodwa ezosinika umhlahlandlela thina ukuthi senze njani kungathiwa sibukeka kabi kwamanye amazwe ngokuthi sizama ukuvikela izwe lethu sixolise nanti udaba indlela esiphatha ngayo abantu bangaphandle maZulu angiboni uyabona namhlanje ngathi uyahamba eZimbabwe ubusuthi ngiphuma kwaZulu Natal balakushaya yes niyakufuna lokho sikudingi yes sizwa asimfuni vese umuntu ongenamaphepha kulelizwe wonke umuntu ola ngoba nathi ngeke siye emazweni abo singenawo amaphepha AmaPakistan ancenga abantu baseNingizimu Afrika ukuthi bahambe bayobhalisela ukuvotela iNC AmaPakistan athi asamsovotela iNC ungangikhuzi kuse South Africa labantu esilwa nabo kakhulu ukuthi bazenzela umathanda eSouth Africa abantu bakwamanye amazwe bathi asivotele basitshela ukuthi asivotele ini mucabanga kusho ukuthini lokho kusho ukuthini nje ukubona amaPakistani njengoba sidila nawo nje kulezi insuku kusho ukuthini ukuthi aqhamuke esembatha amaflag eANC asitshela ukuthi asiyovotela iANC ibavikele because ANC yabavikela phela uRamaphosa upresident weANC uyabavikela ukuthi uzosisasazela ngamasosha uzosidubula uzosibulala njengoba yenze eMarikana amaPakistan what does that mean Sixolise nazi lezi impungushe तो गाइस हमारी कम्युनिटी को जो पाकिस्तानी साउथ अफ्रीका में है इसको ये पैगाम देता हूँ कि आप अपना वोट रजिस्टर कराएं और अपना वोट कास्ट करें और एएनसी की भरपूर हमायत करें
मैं इस पे बहुत खुश हूँ। ये सारे ANC के लोग बैठे हुए हैं। आप अपना जिस पार्टी को भी वोट देना चाहिए, आपकी अपनी राय है, मगर ANC नेल्सन मंडेला इज द बेस्ट। Kufika ngisho abelungu baphesheya eworkshop etendeni likaMandla wodumo lwenqaba yenyama ka100 uMandla usezakhele olukhulu udumo eworkshop akekho ngamazi akekho ngalazi itende likaMandla mfethu lwemjida mfethu uyazi ngangithi kuyadlala 100 rand kuphela ukune special esika100 sona sidume kakhulu kusuka ngisho abantu bakomasipala kusuka ba uvele wayivala ke sevele biza belungu baphesheya kwavele kwafika abelungu baphesheya base German I think if I'm not mistaken akubona bodwa futhi bafika heyibu inyama eningi kanjani mfethu inqwaba yenya 100 rand and ipapa mfethu lithola mahala yabo mozohlala etendeni ipapa lithola mahala ilokhuzana amasalad wathola mahala uzuliphinde futhi ipapa lakhona cabanga hoy ngeke leyo The experience was very nice. We could enjoy local culture and see really other side of Durban and other side of South Africa than we have seen before. The food was amazing. Yeah, really good food. Yeah. Really tasty. Hello coaches. Hawe mama You right? bengithi badlala ngami yabo nje ngithema ngithi bafethu asizeni la sizodla inyama ngoba kuthiwe ka100 rand hawe mama bukeni ukuthi ningi kanjani ibukeni ukuthi 100 rand lo. 100 rand ma No, this is what in it. 100 rand ngizani ngangisibadala uma ngathanga ngithi nje ayikho lento ayisibukani yazi nginande inyama Sithole ipapa la mahala what? 12 years silindelo na kuyimali 12 years Bafethu nayinyama yamandla. Mawusethekwini nje nekhampani nestaff nokuvasha amandla nizodla mnandi. Kusakhona 100 rand wena. Book umasipala wethe konke nje vele wathi nje bazodla amandla. Sanibonani? Yebo sanibona. Ayinabahle. Ngizowatsha ama-customer 100 rand. 100 rand lapho nje khona shaka 2 150 namhlanje so 100 rand Buka nje guys. azimbukani nje kathi se restaurant Buka nje. Uyabona 100 rand wenzani? Uyatrenda.